Sekunjalo. Hayi phela ukuthi kunephuza face akunaphuza face. Lo umjida nyebo. Hayi nami ngiyabonakala angibonakali ngiyaphuza. Futhi uyabona hayi nama video akangikhumbula ngibona ivideo uphethe uma. Oh hayi yamanje ngibona. Mina ngiyaphuza ngabe yami. Ukuthi nje phela ngiphoxa. Kodwa nje ukuphuza futhi. Kodwa ngiyakutshela into siyenza la. Asonke isikhathi ngiyakutshela uzoyibona uzongitshela ngelinye ilanga ukuthi ngapha podcast sikhule kangakanani. Abantu bodindaba bafika beyikhipha mase bedawodwa. Ngiyakutshela ube namaglass wa brand. Shothi masifike sicela sicela siyabudla sicela. Ubudliwe nje mayiqala podcast. Ithi mayiqala ngoba phela utshela ngithi masithi sixoxa lokho ngishaya. Buyangena. Yabo. Ushaya ngisho amaglass wa brand. Igama le podcast. Yebo, brand ngisho amaglass akho nje amaglass okushawa ngawa angivete ukubrand amaglass malini angibona. Hayi uma 10 rand. Angiboni ukuthi ima kuyimali eningi ukubrand amakhapha. Yabo. Brand nje amakhapha akho ukuthi makubekwe la kuyazi yabo. Mawushaya mhlawumbe ibhawu inama into edayisa lapha ama popcorn. Yeah. Shaya ibhawu yakhe enkulu ebhale igama le podcast kuba nama popcorn. Zozizwa ke lapha endawo yabo. Manje mangilongo ngihleli kanje ngikhuluma. Yabo. Ngathi ucoca igcina ngisinda nami yabo. Ngathi ucoca ikhisi. Kanti kuze kube mnandi kumele ngithi sixoxe ngithi qa. Lapho nawe uzogcina enjoy. Siphuze futhi sobabili. Yabo. Na ama questions zokuyiqhamukela nje. Uzobona ngabe yami. Ngeke ukuthi indoda uzuthi wona ingilinde iponza. Ngeke ngwa. Bayihlala isimple iyohlezi isimple nasemehlweni abantu. Hayi makavela. Kumele ngisho umuntu ongaze afike la uma umtshela ukuthi indoda ngicela ukuthi uzongibona. Ahalele ukuza la ukuthi nginokuyibona le podcast. Kumnandi lapha. Yabo. Ngakutshela awufuthi ibhodlela elilodwa. Uyaphuza nawo kabe? Hayi angiphuzi. Kodwa nokubabona abantu abadala ukuthi bahype kanjani. So ama question kabe mafuna utshwana. Mongibuza ex ngithi isangana la nto leyo. Yabona? Nyanya ngablonto yabo. Khona mangadake ngizolo ngithi mfowethu hayi. Kwaphela. Hayi kwaphela hayi. Yabo. Mase ngidakiwe ndoda hayi. Tshela mina. KwaNkulunkulu asemncingi. Yabo. Ngiyakutshela uzobona. Uyazi ukuthi ngasonke isikhathi mhlawumbe njalo uma uhlala uthenga utshwala ubuveza ungagcina uthintwa abakho Jameson noma uthintwa abakho Hennessy thiwa no man njalo sihlale sibona yabo so maningi ama opportunity because into iyahamba imbi yakhulu banama ngoba vele sovela abazi nokuthi ngiyaphuza kanjani yabo wazi ukuthi uma uthola imali uthenga Hennessy uyibeke noma ungena podcast ekhona uthola imali uthenga Jameson uyibeke uyazi ukuthi namhla une podcast uthatha leli bhodlela lakho lomsebenzi yabo uthatha leli bhodlela lakho lomsebenzi so ke vele yabo lokubuthenga ubeka nje ngiyakutshela vele angizobhanga yabo mina bengisilina isiningi seshini lapha wabona ngishayela isiningi seshini ngangithenga ama box akatshwala u2 ama elilodwa blue 6000 something bengithenga u2 ama box kagoloko ngathenga ama 24 5 kanti wonke umuntu kade asemandleni lapha wonke umuntu wayidakiwe nje ngisho umuntu ozobuka hayi ukuthi ngibona nayi content sasenza ukuthi uyabona kube mnandi it's not about imali it's about vibe ukuthi mangabe senza into ethile kufuneka ukuthi sometimes kumele sacrifice ungafakeli ngisho izingane imali mawunengane uthi kodwa ngifuna ukwenza into yami ngiyakutshela yabo uthi uma ngane ngizobuya ngimbona hey mina nginengane zo5 kabami yabo when zonke futhi ihlukene komama bazi zonke futhi ama firstborn zonke futhi ayihlali zonke so mina ngifaka 5 mina ingane nengane every month ngifaka u2000 so kumele ucalculate lapha yabo irent yami u7000 yala uhlala khona kuphela phinde kuba nale business yasemakhishini it's 8000 yabona imali engiyikhiphayo ngenyanga
wena nje ubukhalela ibhodlela hayi so ngifuna ukukuvezela ukuthi ezinye izinto azikho mayelana nemali angakayi kuma expenses ami yabo Yo, mina kumele ngithenge impahla inyanga nenyanga kumele ngifake upetrol yo. yabo ngiyaphuza ngithi uyabona kumanje sengikhipha imali ngathenga utshwala yabo so umuntu wesilisa kumele ungakusabi ukukhipha imali ukuze ube nemali Yo. ngiyakutshela Makavele. imali yemalini Makavele basho kanjani. imali ngeke uyithola ungayikhiphi yabo imali mfuthu imali kumele uyikhiphe ukuze uyithola ungabi stingy futhi uyikhiphe nje yabo umtshele siyeThekwini saspenda malini ngoba athi siyenza album Oh. yabo eThekwini sibhuka every day 3000 Oh. every day sahlala iviki lonke sama namajita Ahlala iviki lonke. Yeah, Buka 3000 ngelanga. yeah ngikhuluma ngokubhuka mhlawumbe sesiwu7 asikakhulumi ngokudla every day sidla 1 point something ekseni siyaphuza every day Yo. Yabo. Imoto sami ngayifa u3000 diesel. yeah u3000 diesel sihamba ngebus thini starring Kanti impilo nina kanti injani ukuvuka nje kuphela uma ucala ukuvuka uceda ukuvuka nje. Wenzani langa lonke? Masithi awuna magigi mhlambe. siyaphuza sihleli kumnandi phela iyadula ndoda ngiyabona thina hlathi every day siyaspenda mhlambe 2000 every day Yo. yabo futhi every day siyasidla ama select ngoba uselect u700 siyasidla 4 sidle 4 yabo sike siboshwe sidaka utshwala amaphoyisa sibophe sikhiphe imali sikhiphe imali so ngifuna ukuye kuleli iphondo ukuthi inkabe yamali imali fanele uyispende ukuze uyithola kodwa uyispende wise uspende lokho ukuthi ube nama memories agrand yabo empilweni because asazi noma lelizulu esithi mawufa sezulwini likhona ngempela noma likho Lo mhlawumbe sindawo nje mawufa kuphelele emoyeni noma mangabe ufa umoya wakho ungena komunye umuntu wakini kuphela kodwa ukuthi khona la usayovuka khona uphila ngiyibona kahle leyo nto nama ngiyiboni leyo uthi ujika jika yabo lapha nasashawa ngescam yabo shawa nje ngenkunzi malanga ngescam indaba kaJesu angikholelwa ngempela ke mina lapha ayi angisonti futhi angeke ngisonto awukazi ngasonto akudala ngiseyingane ngisaqhutshwa kodwa manje kuthiwa ngivuka ngesonto ngiyofuna bani kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona into engayikholwe kaJesu hayi le kaJesu hayi lo le ngayiphambana nomlungu do you know why ngisho njalo because thina samaZulu sinesilo isilo lento isuka from usenza ngakhona baba kaShaka isilo yini isilo umkhulu wamaZulu inkosi isilo yes njengamanje ngathi sinomisa uZulu umisa uZulu so inkosi yenu uyo nizwa ngayo uniphethe isilo phela uyena umuntu angithi suka kuShaka lento isuka kubaba kaShaka kodwa umuntu owafika waphatha walokhu ngabanda ngathi uShaka uthe mangabe kushona uShaka kwangena omunye kanjalo so nefamily kaJesus mina ngabe kunjalo phela kuyazi ukuthi nansi ifamily yakwaChrist akekho umuntu wazi ifamily yakwaChrist ayikho phela labantu labo makuxoxa uyabona ukuthi abantu abaphila abantu ababekhona makukhulunywa ngoMaria nobani ba phela ngabe ikhona ifamily yakwaChrist ukuthi ikhona mhlambe isendaweni ethile mhlambe seEgypt masihluphekele siyakhona Jesi ucele inhlanhla khona uJesu kuthiwa wafa wavuka akaphindanga wafa asiphindanga sezwa kuthiwa usephinde wafa lokho wavuka lokho ngishintsha wavuka ngazi Good Friday iyashintsha kibe ngoApril ibe ngoMarch kodwa uChristmas awushintsha uhlala unge25 ngosuku azalwa ngalo kodwa lokufa luyashintsha iGood Friday inokuba ngoMarch ibe ngoApril uyabona ukuthi lapha sashanga isikeme esinzima kabi yabo ayina ngikholela ngakho lezi zoJesu ayi angizenzi lezi ngiyathandaza kodwa mangithandaza ukuthandaza khona ngithandaza uNkulunkulu ngeke ungizwe mangithandaza ngithi Jesu ngithi uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba wena ongabonwayo ngoba yena vele ukhona phela ngaba uNkulunkulu cabanga itechnology njani
kumanje siyakwazi ukukhuluma ekhaya ngefone call into encane kanje buka ifone incane kanjani ukhuluma nomuntu engathi umbhekile kodwa bayahluleka ukuvusa umuntu ofile ukufa ngisho ngathi unemali engakanani uzofa nje la kumele ubone khona ukuthi hayi uNkulunkulu khona kunezinto esingeke sakwazi kuyi-over power yabo ungaba nemali ube nakho konke kodwa ekugcineni kosuku uzofa Yo. yabo sayela ubona khona uNkulunkulu khona nomuntu nje mfuthi indlela akafunctiona ngayo uyabona ukuthi uNkulunkulu ukhona ebusuku yakho umuntu ukutshela ilala umzimba wakho uyazisha ukuthi ukhathele lala la ubona khona uNkulunkulu wasidala function kahle uthi function kahle yabo umuntu wesifazana uye ema-periodini kunesikhathi esisethene ukuthi uma ngabe kuphela inyanga uye ema-periodini uyaklineka yabo aklineka abe right kunento ekutshela ukuthi hambe etoilet manje yabo akavela inyele nje umuntu la ubona khona ukuthi uNkulunkulu kabama ukhona noma ngathiwa kanjani ukhona yena hayi ukhona vele impela futhi lo ngabonwayo yabo ayiki into engayenza oh inkinga kahle ulo sesithombeni uJesu lapho sasishaywa lapha yabona cha uNkulunkulu kabamkhona yabo and usebenza emfihlakalweni uNkulunkulu khona obona ngokuthi uyakwazi ukuphuphulele phuphe uphile enye impilo and umuntu akafi kwelakhe iphupho akafi hayi akafi lutho angeke phuphe ntuvile yabo ngisho ukuthi uwe building unalamaphupho enyongo ukuthi uwe phezulu ebuilding awufiki phansi uphapha ungakafiki thuvu ukukhomba ukuthi umuntu akafi kwelakhe iphupho uthulele ubuphile enye impilo yabo umuntu uphuphaza khuluma azahleka ethi ngiyabhetha nini yabona thola uphupha uhleli nebandla kuyaphuza yabo so ke la ubona khona ukuthi kunezinto mfowethu eziyimiracle yabo eziyimiracle cabanga umuntu ngeke aphile ngaphandle kwamanzi uNkulunkulu wadala amanzi yabo ukuthi kumele uphuze amanzi ngisho noma sokuthi ungaphuza icold amanzi uma ungagubha la ungagubha uziwathole phansi akhona amanzi ayimpilo mawugubha phansi ngepiki ugubha uziwafica amanzi yabo ingakho kuthiwe ngisho emakhaya sisimba amabhoholi nahlushwa amanzi ngapha kulezi indawo zangakithi kunamabhoholi yabo bedrile phansi beze befica amanzi okusho ukuthina vele uNkulunkulu khona ukhona cabanga umhlaba mfowethu uyashifta isecond nesecond kodwa siwuzwa asuza next sihleli phe kwebhola thina yabo owasikho ngaphakathi singaphakathi onithanda singaphakathi cabanga ilanga likhulu kunomhlaba kodwa siboni lokho la ubona khona ukuthi mfowethu umhlaba wadalwa ngenye indlela and ukhona umuntu obehind this thing yabo and umuntu ngokungeke mhlambe kube yinja noma ngoba technology umuntu yena umuntu onetheko ohlakanipha ukudlula yonke into ekhona angithi mabesho ukuthi uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe shuthi lo uNkulunkulu lona naye wayinto ethi ayibe umuntu noma uyinto ethi ayibe umuntu cabanga ilanga thina silibona lincane lingaka into lokushisa ndoda sikhumule ikhipha sonke ushisa uzujuluka buka amakole amnyama kanjani kuyashisa ndoda kulezi ndawo zamakole kuyashisa yabo umhlaba urotate kanje ngalesikhathi kuba sebusuku sisuka sekusithekile thina uma ngabe kusekuseni sesibuyele elangeni futhi kodwa cabanga lento ngoba sihleli kanje iyashift hayi ngenani manje sikaqala lento masihleli iyashift kodwa asizwa shifta nesikhathi ngama seconds kanje angeke ukuthi ekseni bengingapha nakho lishona ilanga sengingapha asikaqala azaqala awubantu imoto yasithule umahliphi sethulani ayisondeza sonje desha hlepheza ngoba ngiyazi lokho ufuna ukubuka la desha qinisa nje zelo ngifuna kanjani ngubona lapho ngishuthi ngeke uthole phela la ngeke uthole lana oh lasifuna bila phakathi nilahle bidlas hayi bathe ikhona la ekhaya iclass ama-class la reception anowacela manje sinasijwayele phela uzoqhama secela iclass hayi ngeke animcelele manje ngcono kumkelele muzi akazi nokuthi uzoqonda kubani abantu ngoba bengaka lapha phansi intombi izindlela ngaphansi abodala bona
Yabo lento engichazayo, mina ngabe kunebhakede nje la lama-ice from. Kwaziwe nje kule postcard kuyasha. Ihlezi imaleka vele into enotshwala ba. Ungathi sonke isikhathi ngabe yami. Benishiye phandle? Oh. Hayi. Uzongibambisela ngebhola kodwa. Tesha Jiya. Bayakhona ukukholela Uzozizwa ke indaba. Monday to Sunday. Thina siyaphuza ngabanye. Sizixabana nabafazi. Hayi abantu bathanda ukucabana. Asibafaka sonke utshwala. Njalo. Bayaqhanyelisa phela utshwala, musudaka utshwala ufuna omunye umuntu. Yazi uhamba uyofuna intombi umfazi umshiye endlini mawudaka utshwala. Uwazi kahle ukuthi uzokunika nje umkakho. Ngeke lokho umcela uzothi mawufika uphenye ibheshu. Kodwa mawudaka uyofuna omunye. khona khona baba. Lapho ngitshela manje ukuthi hayi khona into obudesi ngibuka. Ngoba sesiphuma. Sihlapha ngene ngathenga lamanzi lawo ngamashiya ngaphandle. Phela ziyakubuka ingane. Ziyakuthanda nezingane zami. Hayi futhi umntwana ikuphethe lezi kuhlungu manje. Yini? Bathi utshwala nje lutho. Bayaphetha ke mawusho lokho. Buphazamisa apho utshwala kulento esiyenzana. Hello? Siyaphila. Uyena okhuluma obala. Uyazi leyo muzi vele? Uyazi vele leyo? Yebo. Sengisho uyazi leyo utshwala mix nje. Ayawubacela ngaba yami. Manje ngisacela angazi noma kufonela back after an hour ngisase ku interview ethile yasa. Yeah. Ngifona kuyona number. Okay. Ayingaba mawubacela ndoda. Into ecela nini? Bazosibona Ayikho uthembele. Ayikho umuntu uyophuza la since kushifta la. Man utshela phazamisa wami la. Hayi singayivumi. Futhi kuzoyewa ngoba ukwazi ukusebenza ngaphuzi. Hayi mathora. Man buphazamisa ngoba phela la sike sport nasimemezi sikwi podcast sihleli. Vala siqala ukushutha lapho ngabami. Khohlwa la bantu. Shutha. In Khohlwa ungabufihli utshwala bubiyeke kanje utshwala. ngicela udonsele kuwe. Rigoboza Mzansi, take 1 in 3, 2, 1, action.